Zibe suppose ekhaya. Ngekani. Yiyo le ibhakanini. Ngenkani. Phela ngeke ngahlangana amathambo. Kufika ukapteni namhlanje omdala ngishona lesi. Kufika ukapteni omdala namhlanje. Captain is here. Awulandi ibhande sifake ibhande lokuba ukapteni wethu. Ibhande lothatha liphi? Alibhekise kuyena ke. Hayi bafowethu. Ukapteni namhlanje. Ayise, wenda. Airport. Hey. Ufitwaza nombusho. Hayi bengishutha Victorize. Avelelani izulu mfowethu. Hey shame. Ufika idlozi elidala namhlanje. Ay, the captain is here. Ay shame. Ndabe ethanda imali wasibuye isikhomeni kangaka imali ayikho futhi. Ay. Futhi ngubuyisela ibhande mfowethu ukuthi ungukapteni webucs for life. Ay shame. Yabona lo captain okhona njengamanje kufanele mayefuqula iligi enze la kuwe zochawula nje ukuze iPirates izothatha iligi isiye Pirates. Uyezwa ndaba? Ngezwakala. Izothatha iligi yabona lo 10 rand point uthandazelo phuma lapha emsamo ukuthi iPirates isiye izothatha iligi la captain. Ayisham. Ayisham. Ay. Ayiyaduni ibucs. Awuthathi inkabe ezikhona ibekela sami. Yeah. Thathi inkabe ezikhona mfowethu. Ayisham. Ay. Phethu Sangweni namhlanje. Nephoto abadlali abakhulu phela abavela ku TV. Hayi laba nibhukuza nabo la ebhukuza. Ayisham. Ha mana phela fakazi kusamele sike sivashele le Orlando. Orlando. Ungapha ngani ukuthi ungaphi vele mina mphela la eduze. Ama direction nawe eduze nje. Ayisham. Bana ngiyonika ubaba ukhoza mfethu. Yena ukhoza eduze. Hayi nambile eduze. Ikhona la indaba. Ikhona inamba le. Ngeke mfowethu ngeke. Iligi yahamba iligi dise. Ye Orlando. Silithile njalo inkosi imthetho.